UMlingiso uSesibhedlela Khoza unikele umhlaba usizi lokushawa ingoduso yakhe lapho uthe uSesibhedlela khona eNgilandi. Kwividiyo ngilibelele ngiphinde futhi ngamukela kule channel ehamba phambili kezo mina kufeza ngituthu ngakho mali bathi ilaspo namakomenti mhlambe emangabe semusha sophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokuleka kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu nakho konke. Ngaze kwethu lo mlingiso waziwa ngezigemegeme ezixakile ezinkundleni zokuxhumana uvele nokuhlukile kulokho ebonakalele esibhedlela. UKhoza uzivumele ngokwakhe ukuthi unesikhathi engafaka amavidiyo ezinkundleni zokuxhumana ukhale ezimathonzi okushawa ngwesifazana athandana naye. Lo mlingisi waba intandokazi emidlalweni The Queen ubonakalele esibhedlela ebhandishwe esandleni. Uchaza ukuthi sezokwazisa wonke umuntu ngokwenzekayo. Ucabanga ukuthi ke abantu kufanele abazi ukusho lo mlingisi uthe ingoduso yakhe imshaya mshema bokoboko. Uchaza ukuthi kuba uma wakhe ukhona utshela amaphoyisa angayithatha azibambelene amathupha ngokwakhe kusho lo mlingisi. Lo mlingisi uthi akukho kungasetshenziswanga kwaseKhishini okuyisikhali saseKhishini lapha ngesikhathi eshawa uwabala ummese lapha nokuvula amathini ngisho nephini imbala. Bafethu izona ezihamba phambili nayi ividiyo mhlambe uzibonele yona izichazela ngokwayo mathupha lensizo umlingisi uSK Khoza. No, I'm about to let the world know what is going on right now. All right? I think the people deserve to know. Officer Nick, what do you say, sir? All right? I think by the next time I come to this country, you will be a proper officer of the law. I wish you all the best, and I think you're going to make an amazing cop. So, ladies and gentlemen, I know I haven't been live in over a very long time. Don't look at me smiling right now. I'm currently in England, and my fiance almost killed me. Is that the best way to put it? Easiest way to put it? Yeah, she almost killed my ass. So guys, in to the women who actually physically abuse men out there, I'm done keeping quiet. So I'm out here talking. I'm saying it. Yeah, I said it. Choice Kate Matebula beat me to cheap. Yo, I got injuries all over my body right now. All over my body right now. I just wish my mama were around. My mom was here right now. Woo! She be dragging that girl. She be saying, "Don't take her, officers. I'll handle her." What happened? Jeez. I don't know. All I can say is that I almost lost my ear tonight. I almost lost my finger tonight. I have basically 2 broken knees right now. I basically, from spatula to a tin opener to umbese. Umbese is a knife, by the way, Nick. Now I'm laying in a hospital in England. Wow. Enyathemba uzwela lapha insizwe isichazela mathupha ekafushane bekade ichaza khona ukuthi impela ke isesibhedlela eNgilandi lapha elayelinyeze khona umunye wabantu besifazane lapha abambisene nabo namshaya lapha ngayo yonke inhlobo lesikhali saseKhishini lapha. Mhlambe ke kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba asiphinde futhi hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena uyothini lwakho ngalolu daba. Ngilasibone sengiphuma kanjena ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya kuvidiyo elandelayo nesikhathi esilandelayo. Ukwakho ukusubscribe libe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.